Angikwazi nokuthepha. Utsibereberep, tsip, tsip. Angikwazi nokuthepha. Ithi tsip, tsip. Dlamini, yini ukuthepha? Hayibo, yilezi zinto lezi awakahle. Dlamini, ukuthepha ukuthi kanje. Uyaphi manje Dlamini, usayothepha? Ungisangalela wena. Hey, liyashitha umuntu kumele ayodla manje. Aw, Maxwell. Ususho kwesithathu manje. Kanti ufuna kwenzakaleni madoda? Ufuna sihambe nawe siyokufunza? Jabulo usungithathe wazongithola ngihappy oh ngihappy ngifuna ngithungatha ngihappy ayi ngihappy. Wow, love is beautiful. Hey, lumbambe phansi. Wemadoda. Ngisakogeza. Awu, Dlamini watshela thini? Yini ufuna mhlawumbe siyogeza yena? Dlamini, ngiyadlala bethu. Udlalile nje ngeke kumele ngiyodla. Hey, Maxwell. Awukwazi ukudlalisa uDlamini ngalendlela akudlalise ngayo yena. Alingani ngamandla. Useke. Ubaleke njalo, damn it. Una amakhondom la. Hayi cha, anginawo. Aw, hey. Usawuyithola. Uthini? I know bengincokola. Ungcola lo bani weBucks? Ungangijwayeli kabi mina. Ha, nasi shimane bo. Hayi, angisona isishimane mina. Uthi amantombazana ngiwafuna. Ngi-right nezitolo zami. Umuntu uyazashimana kuze kube yini? So kuthiwa ingane kaDladla akuyona kaDladla. Manga, Ngiyakutshela, thi uDladla wayo kohlola. Anyaniso so right manje makhuzwa awunawo green pepper noma ucarrot. hayi khona mazambane. So bayolola kuphi nendawo? Hayi angazi nami. Lento phela nami makhuzwa ngizwe nganhlebene. Maxwell, next time anolalela ngandlebe zombili. Niloke nisilethele umgoso ongaphelele lana no part 1 no part 2. Hawu manje asananelani?
Yabona wena, noma ngabe ngifuna ukuventa kangakanani, ngeke ukuxoxele inkinga zami. Ama-secrets amangaka ngamazamba namathathu no-anyanyisi. Today, I become a professional trader. This line is going up, no, down, no, sideways. This thing doesn't even know where it's going. Hayibo, Mahe, what are you doing? Analyzing the markets. With a ruler? Bucks, serious traders use serious equipment. Wait, Pockets Broker AI trading. It analyzes the markets and helps determine trade direction and timing automatically. Oh, that sounds easy. Much easier. Pockets Broker is an AI trading mode that helps do the analysis for you instead of spending hours staring at the charts like this. You can let AI help you trade more efficiently. Yes! This is perfect for beginners and a useful assistance for experienced traders too. Pockets Broker gives you access to more than 130 assets, including currencies, stocks, indices, and crypto, available 24/7. Pockets Broker also runs daily tournament with prize pools, and active traders can receive bonuses such as risk-free trades and cashback. Hey, even tech shops don't do cashbacks. Oh, kahle bona. Wazi ngani ngoba awunawo ngisho i-tuck shop? Hey, awukahle Bucks. Hey, this is another big plus in the Pockets Broker community. Traders communicate in different languages, share experiences, and help each other. So, if you have questions about trading, deposits, or withdrawals, just simply ask in the chats. Plus, support is available 24/7 whenever you need assistance. The platform is simple to use with AI trading and ready-made tools to help you get started quickly. You can place your first trade in just a few minutes. So, if you've been wanting to try out trading but kept postponing because it's looked complicated, Pockets Broker makes it easier. Register using the link in the description. Don't forget to use my promo code MDMJune2 to get 100% on your first deposit. Pockets Broker is operated by Frontier Markets, an authorized financial service provider regulated by FSCA. Mana Bucks. Ngaba uyiqiniso ni ukuthi amaphara aseThekwini meqeda ukubamba inkunzi ayaqabula. Hayi, angazi Dlamini. Indaba wabuza mina. Hawu. Ungavuyi iphara laseThekwini wena? Hayi, mina Dlamini ngangibamba inkunzi. Kudala futhi nakhona, angangalona iphara. So awubaqabula? Hayi cha na Dlamini. Hayi, ibhadi lami ke leli. Ukushuthi namhlanje ngigeze nensipho yakhe my friend omuhle. Kabe sekuyiphasi, liba ukuthi awubaqabula ishona, hey ngijaje mina. Bucks with 2 kisses. Eh? Hlaya kuqede Dlamini, hlaya kuqede. Hayibo, hey, wemngoma. Washubeka uyapi? Oh hayi bengisayela iclinic ngine pain la isinyene engayiqondi. Yayibona-ke le nto yakho ukuthi uyibize ngodokotela, iwumdlalo. Ufana ne-security elithi mase kushubile libiza amaphoyisa ngempela. Oh nem. Ukuphekela amaqanda nobhekeni namhlanje.
And wo. Mina ngathi ngigula ngibuhlungu la esinyeni wathi angichathe. Wena ubungachathi ngani? Ngichathe ubani njengoba ngihlala ngedwa. Ubuzothini mangabe lentele zingibulala? Noma ufuna ngichatha wena? Hey, you. Uthi ukunuka yini? Azi, I'm picturing myself ngokuchatha nezinqe noboya. Hayi. Hey. Musungibhedela nezinqa zami ayinawo uboya wena man. Just in case. If ubuandarisha ezami izinqa azinabo uboya. Yebhuti, kuthani ndizowandarisha bubuvuvu? Sizondiqala kubona. Hey, weBugs. Ngizokuthiwa ingane yadladla kuyona kadladla. Oh, okay. Kabe kabani ingane kadladla mengayona yakhe? Angazi makhuzwayo. Wena umuntu ofika nalezi ndaba, so wena kufanele ngabe uyazi. Hawu kahle, come on Bugs. Ngitshela ngizokupha amazambane noma amabili. Umuntu akahlonishwa la endaweni. Umapentshisi phela. Ujola nomntana kaZodwa. Hayi, ngiyazi. Awungikholwa? Okay. No, ngithe ngiyazi. Oh, okay. Kahle. Lengane kaZodwa idlifa likanene esaphila. Mapentshisi kasho ngathi ungangishaya bethi ngingaboni ngizothiwa ngife mfethu. Uthi uyamukela unjani ebhodi? No, mina ngidembe ngishilo bethi ngize uyamukela udlifa kuphela. Oh, ifa yimi. Ha? Hawu mapentshisi bethu. No sifa bethi nebedway bethu. As in like we legacy bethu. Mahe. Legacy yini? Legacy yifa. Oh, ungayisa ngesingisi lo. Hawu mapentshisi. Mima pentshisa amazambane. Hawu. Hamba upheka bhuti. Hey, ngiyabonga makhuzwayo. Thiwa udladla bambamba isibhantshi. Ubuyazi lo ndaba? Ubani udladla makhuzwayo? Hawu. Awumazi udladla? Hayi. Akekho udladla ngimazi la endaweni. Hawu. Wangiphuca manje makhuzwayo. Akho mazambane lapho umela for nothing. Hawu. Hey, dumelang bagore baka. Dumela Dlamini. Dlamini. Kusa nje seniyadumelana. Maheo, udumela uyafana noSawubona. Maye uhlala esikhuluma isipedi phambi kwakho. Ufunda, hawu. Hayi, akho into engizoyifunda la. Qhubeka nje madoda nidumelane nize niqabulane. Anginandaba. Hayi, uthi akube njani ke manje? Lutho Dlamsi, lutho. Qhubekani bafethu niqoqe. Kini. Maxwell. Kini ewonyaka ke uthuse ka yona. Ke mapentshisi. Unyaka go mpolaya a ke re ke dirile joke ka tshiri ya gagwe. O dirile keng? O dirile joke ka tshiri ya gagwe. Maxwell.
ayili wena man walapisa. Walapisa. Selapisa inkabi zami. Ziyaqondanisa inkabi zami. Ile ngoma guys enikhuluma ngayo. Sugar Mama Line Maybach. Come on guys. Kusase eligabo seseningakhuluma iSpade. Even iskim sami adlala kuseni kanje. Hey, muhlugele mfana ho. Skawara. Ke tla bulela le mapentjisi. Ah, ke a leboga Dlamini. Sure. My dog uzongibolela 100 rand. Aye Muvango. That means no. How it's my low language. Invoma cards is language. Baba. Nawa amanzi ashisayo baba awashe inyabo athi ukuthoba. Awu, ngiyabonga. Kanti namadombolo baba seyavuthwa la ngaphakathi. Hawu, uma mphe amadombolo. Impela baba. So baba udladla ingane yakhe akuyona yakhe. Udladla. Udladla noma. Hawu baba udladla lohlala ngenzansi la kwaMapakistan. Hayibo, makuzwayo. Udladla washona ngekhadi zeCovid. Angizwanga. Usho ukuthi akanangane ngayona yakhe? Hayi. Udladla wengenazo wayengane lezo washona nje ewuyena engenamfazi engenangane. Le nje uMaxwell. Hawu. Kwenze njani makuzwayo? Kho umuntu othoba inyawo for free. So Dlamini unesho ukuthi isite kaDonle. Ya impela. Ungikhombisile isithombe sethayithi yedidi esineyidembu nezigxivizo zamasipala. Oh. Imadlamini ukukhombisa ithayithi yani? Ungikhombisa isithombe esinethayithi yedidi. Ungikhombise isithombe setayitela eligxiviziwe kamasipala. No Dlamini. Isho ngesingisi. Yabona back to Don uma sewathatha lama site engathi ungasala ungenani ndawo ukuhlala ulale emgaqweni. Hawu. Cha mana Dlamini. Hey, uDlamini. Ngiphathela into zesimanje manje into ezimnandi abo EasyBet. Uyabona ka EasyBet yonke iFriday ifana nemhla ka25 ngoba uEasyBet ukunikeza up to 150% kwi-first deposit match. And nakho kunye sebenzisa ipromo code MDM50 khona bekuzokupha i50 rand yamahala akudingakali deposit. Naso esinye isimanga. Uyazi ukuthi uEasyBet umudliwe bakubuyisela i15% yemali obubheje ngayo. Ngakho ke click ilink kwi description uyidamzele. Hey, uqinisile mawusika EasyBet wonke uFriday ufana ne25. Akutshela uyabona uma usebenzisa uEasyBet angeke amajita methi akuhlanganisa imali kudliwa inyama ulokwatshela ngamazebra. Ungasitshele ngamazebra. Usitshela ngamazebra. Ungakhohlwa lento yogembula kuyona izingane ezineminyaka engaphansi kwa18.